Wow bashana kushubile bashana umkhwanazi inkwali yenkosi bashana uyaqinisekisa ukuthi kunencwadi eyabhalwa yayiswa kwi-IPID bashana abaseshi akade bemphenya bembeka into encane bemhlela imbashalala bashana eyayibhalwe ukuthi umkhwanazi bashana kunomphathi wejele oyi-drug dealer amvikelayo bashana bashana uthi zonke lezo nsolo zazenziwela ukuthi bashana agudluzwe endleleni bashana ngoba kuyabonakala ukuthi uyiphekula sikhuni bashana uyisishoshovu esilwa nobugebengu bashana bashana uthi zonke lezo insolo seyiphelile bashana bamthole emsulwa umkhwanazi kwacaca ukuthi uyaphazanyiswa ngoba enza umsebenzi wakhe uyathembisa bashana ukuthi kuyiphula mthetho bashana ngikeyithendeni mni wethu bashana iphejile lena bashana imehlobovu igijima phezulu komuqobovu iyongena ngephuze mjondolo bashana kochitheka igigi kuhayize isalukasa kamakhelwane sitshela kodwa ngomkhwanazi Nkosi yami nanithi nenzani sanifana ubasake manje umlilo bashana ibhodla umlilo inkwali yenkosi nethimba layo ensukwini akukho kubamsana bashana ezweni isazosholonto bashana lo Joe Platinum Talkers Mkhwanazi for National